phansi. Umngane wakho umkalawa. Yini nje nenza ukuthi ningasaveli manje emsebenzini? Ungcono wena ufelile namhla. Ukalawa una-five days wonke engafeli. Yini kanti inkinga yini? Yeza. Hey, Mabulala. Ubuka la. Ubuka la. Hayi bo. Ubuka la. Angazi ukalawa mina. Ubuka la. Amabulala wakho le. Ayi ndoda. Hayi yabheda umzala wakho lapha emqashweni wakho. Usuza wena, uhosha wena, udla wena yonke into. Umsebenzani nyami umsebenzini ne. Mzala uzolo mina mzala. Umciko umtolo ya. Mjwayele Yebo mzala, ngiyakuzwa mzala. Ngiyakuzwa mzala. Hey! Hey! Kokota kolofa! Erete kokota tefa! Hey! Kokota kolofa! Kokota tefa! Kokota kolofa! Kokota tefa! Kokota kolofa! Hello mntwana, I hope usamkhumbula ulofa. Sasemancane sidla Ngifunani lana mina? Sekuphela isikhathi eso. Sekuphela insuku ezilishumi ungivalele la. Ufuna umabulala. Uzophuma la mangabe sengiyitholile imali yami. Mabulala akanamali umabulala. Akanamali umabulala cha nje sendoda. Ufuna ukwenza isilima ndoda. Ngiyangitshela umabulala akanamali cha nje. Uzoyithola phi? Udliwa yimina umabulala. Udliwa Umuntu wena. engangisiza unogwaja nje la. Ubani nogwaja? Umngane wami engisebenza naye singamfonela manje. Hawu, woma. Awusafakanga neranga nje kule noma ukolo. Balo. Alright, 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 alright. Eh, ifoni yakho. Ifoni yakho wena. Ish. Ifoni yakho. Sekuphela isikhathi eside ifoni yami ihleli kuwena. Ifoni yami kuwena. Funa kila kimi. Wo. Awuyazi nalento oyenzayo. Isidina somuntu wena ubani? Mina my brother bangibiza empty. Empty like empty manado. Empty. Ingakho nje ikhanda lakho ungasebenzi. Ungakhulume manje baba. Into engekho. Hello. Khuluma nonogwaja. Yebo ukhuluma nonogwaja. Ya ukalawa ngimthumbile la. Hayibo ukalawa. Ehhe. Hayi lutho lutho. Eh uzongitshelela umabulala mawumbona ukuthi ufonile uempty. Eh and ngifuna imali sihlangane ngo 4:30. Ngisendele ilocation. Hola friends. Kuyomele ngifonele umabulala ke manje. Hayi, ake ngihambe. Khuphuka. Bulala. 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 Hey, hayi. Yini wena? Uyangithusa ke mina. Yini wena? Suka ngihlale man. Hawu. Kwenze njani? Alale emini. Hawu. Yazi ngiyamthola lo muntu. Uthola bani manje? Ukalawa, ngiyamthola ukalawa. Kahle wena umthola phi? Kungeni kungeni ikholi la kimi. Ubani lokufuna? Khona umuntu ongifonelayo uthi sihlangane le leya ndawo leya ngase quarter to 4. Awu, awuhlale la. Awuhlale la. Yabo le ngase quarter to 4. Yebo. Uthi sihlangane ngo 4. Bese Hawu, awume kancane. Na umlayezo. Hawu. Mali engaka. Nguye lo muntu. uthi ufuna mali. Uthi ufuna u30000. Na mali mina. Hawu mzala u350 wakho. Anginamali mina, nginakutshela ngisho la lesidlo sikahulumeni anginaso, siphelile. Oh mzala anginalo plan. Unalo? Khona khona imali ekhona evalelekile ngale, nginayo imali kuma savings. Hawu. Sothatha yona simsendele. Hawu nogwaja. Noma sambe soyikhipha. Manje nogwaja. Asambe asambe mzala, asambe ngiyamkala umngane wami. Kodwa imali yami engaka Hey, fana noma wakho wena, sisomtholela kwalapho. Yini inkinga yakho pho? Fana noma wakho. Samba. Emadoda, emanini lapha. Phosani imali ngimdedele. Dedele man. Phosa imali ngimdedele. Phosani imali madoda. Mana ngiyamletha isikhwama wena. Angumsindi wena, angumsindi. Mina. Mzala. Kala mfana wami. Abakubulalanga. Abakubulalanga mfana. Ngiyabonga bafana. Mngani wami. Yini manje mzala? Ungisizile mzala. Mzala. Woza. Hawu. Ke wami Mzala. Ke. Hayi ngiyasazi. La uhlale phansi. Agcina nini? Hayi sazi. Esinye seyikabe esihlala naso madoda. Wena ulethwa yini la ulethwa yini baba? Hayi mfowethu kunzima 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 kunzima. Kunomfana ongafuni ukukhokha imali yami. Yeah. Kunomfana ongafuni ukukhokha imali yami mina manje umuntu engimthembile ukuthi engakwazi ukudila naye physically. Hayi bafo usukhohliwe ukuthi umuntu wayeyenzwa kanjani lapha yasibonga khona. Ingani ngakho ngize kuwe ngoba ngizwile ukuthi ukhona manje ngithi ake ngikubone sithile naye lo mfana ngoba lo mfana usengidelelile. Ngihlala naye kwakhe ke manje kwasho indlami ngiyacabanga ukuthi wayehlala nomngani wakhe lo bani nogwaja lo. Nogwaja. Wayehlala nomngani wakhe loyo. Oh. Manje lo mfana uyangijwayela lo. Akafuni ukukhokha imali yakhe. Hayi mzala mina ngikhona uyazi ngiyokusiza ake ngilahla igazi lami. Wemile igazi lami. Mina namanje noma yinini mzala singayihlela lento lena mani mzala. Hawu. Ziphi izinto ezikhona? Hayi sekuzile. Hayi baba usho Usakhupha kwethu namanje. Mzala ngeke ngishintshe into esayifundiswa Awu, mzala. baba wena. Isandla mzala. Hayi kona mzala manje into engakanani le yakubamba yona. Eyi wona mani isahamba mani. Kahle kahle sengifuna ukudla nomuzi wakhe lo. Hey mzala. Mzala kungikhanda iqhinga lokuba inyama. Mzala. Ngithatha lento ngiyabatshe ukuthi iyaphilisa mzala. Yithina mos nawo. Mzala ngithi ngifuna sibaningi mzala manje Hayi, mzala. into ekumele ngiyenze mzala ukuthi lo mfana lo mele ngithathe le mali ngoba lo mfana uyangijwayela. Ingahle kahle mzala sesiphuma nje emdlalweni uyangijwayela lo mfana lo. Mzala ayikhuleka Uyangijwayela lo mfana lo, mzala. sokukhanda iqhinga mzala sobulalana mzala mina ngikhona khona mina Konje lokho kumbala kunogwaja lokhu kumele singakubulali baba sikuyeke kanje. Kunemali kunemali. Hayi mzala sifuna imali. Usho mwaka ngikulo. Usho mwakhe. Unecebo. Mana. Inkathi zakhe lezi. Inkathi zakhe zokuza. Ngeqhamuka ngapha. Nam, nam. Mzala. Mzala woza baba. Hawu. Woza mzala.